ngibona into enjena. Emkashweni kuyafiwa gazi lami, emkashweni kuyanyiwa mngani wami. Indlela shwele angaze ngibona into enjena. Leni insizwa engawezwa amakhaza iwezwa ngendaba ngoba iphethe amanjazi. Leni insizwa yasika lekheke ngifaka ikhondomu manje iphethe ingulazi. Kodwa ungathi insizwa yini lena ekhuluma kakhulu iwuqedile umphakathi. Hayi uncanana eCasanova uthanda abafazi. Welele isinamuva liyabukwa. Welele uma standi bad and pushy. Emkashweni kuyafiwa gazi lami, emkashweni kuyanyiwa gazi lami. Shwele angaze ngibona into enjena. Emkashweni kuyafiwa gazi lami. Hayi kusile ndoda. Kusile nani ucathe kamnandi khona. Hey. Ngathi kuzobhora kana namuhla. Yini ubonana? Insizwa sikho. Awunochama nabekho Madoda. Oh, Dlamini. Ngiyaqoleka kangaka ekseni manje. Awusobenzani noma ahlalela umuntu akasebenzi la. So. Hayi. Madoda hayi, mina ngicabanga ukuthi asinyukeni. Sengapha ko, kanidlangisa. Konje undangise phela Asangene. Koyi. Asangene. Yabona le ndaba yaDlamini nqanana. Yabona indaba yaDlamini nqanana sekuphela inyanga ezine bengakazi bangikhokhela imali. Hayi bawethe izoza ngamaphinga ngaphinga. Bazongijwayela kabi. Hayi kodwa kumele sikhulume naye njengamadoda undlangisa. Bazongijwayela kabi labafana. Bazongijwayela kabi labafana. Ngasho ngake uyalahla mina. Uyalahla mina. Ngizekinina nonqanana, ngizofuna imali yami. Wena thula wena uyayigulela wena. Thula wena uyayigulela. Wena uthini? Uthi lezongane ngasize zakho. Lezongane ngasize zakho. Come on. Wangitshela come on ukuthi akusize. Phela kusona zakho. Uyamsaba ndlangisa wena. Ngimsaba kasona isilwane. Ngithi ungamshaya yini? Angeke ngimbuke ngishaya. Shona khona. Shaya. Ngeke sikhaya Dlamini. Bekwakhe Dlamini. Naso. Ngizokushaya Dlamini. Ungikhosi Dlamini, ngizomshaya Dlamini. Mina ngizomshaya Dlamini. Ngeke mina. Ngizomshaya Dlamini. Sikhona kodwa isidingo sale. Sikhona yini baba? Dlamini. Imani. Dlamini. Mdobule Dlamini. UDlamini wathi yena uthi Nomuntu khona la ngaphakathi. Nikeze imali. Emva kwento yenze lapha. Sanibonani bafowethu. Uncanana lo from emqashweni niyazi SA Craziest. Bafowethu sacela ukuthi ni subscribe lapho, ni like, ni share umsebenzi wethu ngalo. Wethanala ngoba njalo isolile isithona wathanda lento yokuqhamuka statement direct. Kamani ngikhuluma nabantu serious la, abantu aba serious. Bafowethu ngoba nibona le tissue kusho ukuthi emqashweni kusazonywa strong. Welele isinamuva liyabukwa. Welele